Manje ukusala abantu bakindle empini wena ubukhosi bungamthatha ubunikezwe koNgobese. Kungaba nomlando ukuthi wena wawungokugcina kwena noma wawungophakathi kwayenzakala ukuthi vele ngokugcina ukuthi bonke abayizigubhu manje. No, nami ngibe isigubhwana nje. Uthathe konke wena. Ngijabula Bezigubhuwa. kakhulu ukuthi ungenza isilenda somhlaba. Kanti vele nawo nenkinga yethangi. Ngento ekushaya nje yodwa kuqala. Awucheck the document ukuthi ngase. Hayi yabo ngeke ngizawuthola ke lo mese lo naye. Yabona leli gama uthi incaphisele nani. Hayi Isele nathi futhi. Manje konke engishayayo engibuza wona futhi. Mase ngayibheka la kulento le sayibhalwa abelungu bathi ukugile ukugulwe. Manje I don't think masichaza ngendlela eyiyona. Ngoba uzoyibhala into ayibhalile umuntu ayabhala mhlawumbe umuntu mhlawumbe wesilimo nomuntu oyibhala. Yabo